ngeke. Mama nginginaki wena. Awusanginaki. Anginginaki wena mama. Awusanginaki. Mama musuqamba manje yabona lo dodo wenza ukuthi ungilethe la. Uyabona lo dodo wenza ukuthi ungilethe la. Ngikhisa kakhulu ukuthi labantu abathembile babuye bezokhuluma nami bayangifuna bafuna ukwenzani? Bafuna ukwenzani? Yes, wona ucabanga ngani ukuthi bangenzani? Ungekela. Yes, ngicela Ladies and gentlemen, manini namanenikazi endaweni zonke lapho nibukela khona siyanibingelela. Igama lami ngingodlala Matifana. Also known as the next biggest thing in South. Uyazi ukuthi once wangibona nje ku screen sakho so khuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlambe nawe unenkinga yomjolo ofisa singenelele kuyona kulula kakhulu ongakwenza yo. Email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. As ngihlala phansi. Let me remind you that this show is proudly sponsored by EasyBets. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. Yona ki promo code leyo usebenzisa each and every time you get into i-app yakho kwa EasyBets noma i-website yabo. Njengoba ngihleli phansi nje celeni kwami khona usise sinayo so khuluma naye just to find out ukuthi yini ombeka la osukela namhlanje nokuchecka ukuthi sokwazi yini kulungisa inkinga ayizelele ohlelweni. Dadewethu sawubona. Yebo njani bhuti? Ngiyaphila kunjani manje? Ngiyaphila nami. Siyajabula ukuthi sibe nawe ohlelweni namhlanje. Siqale nje ekuqaleni ubani sinayo? Igama lami nguSli. Ngihlala khona la eThekwini. Yo, njengoba ngibhalele nje bhuti, angazi ngiyafisa nje usiningisize ngibhalile umuntu wami unenkinga yokuthi nje abe kwezepolitiki acabange zona nje kuphela. Gcina mhlambe nasendlini engasanginaki ehambe nasebusuku manje ngifisa ukuthi nje nimbize ezelana sikhulumeni mhlambe nawe bhuti ungibonise because akukho mnandi. Uyazi ukuthi akuhlaleki phela umuntu uyamthanda wena kodwa yena nje ulibele ezinye izinto. Kubhlungu because sometimes to be honest ngize ngicabanga ukuthi mhlambe khona into abamenzayo nayo because ayikho into enje. Yeah. Mengabe uthi ubhizi nepolitiki, what do you mean? Like uhleze khuluma ngayo uhamba umzabalazo uzikhiphana? But uhamba imzabalazo. Like mina first time ngimithana up naye kwakuse university enza wona lama group lawo izinto lezi yabona nje. Yes, busy nje. Ubona ukuthi futhi uyayi-enjoya lento to a point where ngiyambona ukuthi nami imngene ekhanda akakwazi ukucabanga enye into. As much as ethanda ukujola but umuntu onothando kodwa ayibo politiki manje into engiwarisha kakhulu ukuthi akasanginaki-ke manje usehamba ngisho ebusuku angabuyi sometimes nanokuthi nje uthi uhleli naye uxoxa mhlambe nje ubhizi ubuka izinto zepolitiki asho nje ukuthi yena uyi-activist wathiwa angani ukuthi usuke ethini bhuti lelo gama ngima-understand achaze nje achaze ubone ukuthi hayibo sometimes athi phela mina ngilinda ithenda yiphi from 2022 ngimazi till manje 26 manje ayikho leyo thenda abamnike yona akatholi imali futhi. So nje ngiworried ngaye ngiworried. Mhlambe ukuzama ukuhlala naye ukhulume ngalolu daba and if mhlambe nake nahlala ikithini response yakhe towards the situation? Uzovela ngitshela amagama angake ngise ngingawa-understand asho ukuba nje yena from birth nje uyayithanda nje into yepolitiki even kubo so ngibona umuntu osuka nalento vele kubo emndenini so ngeke nje umenze lutho but manje kuyangi-affecta mina since sijola naye kumele ukuthi phela azi ukuthi okay fine if kuwukuthi uyaqhubeka nalento yakhe shuthi mina ngizogcina ngiphuma but angazi if eza la ngifuna ukuthi angichazele kahle iyona into engilethe la. Uzenza nobani mhlambe khona abangani abenza nabo lento noma abantu aroundini noma uhamba yedwa la ukazi umbone mhlambe kuba khona abantu engathi ibona abane-influence ekutheni akugcine kushiya wedwa? Uhamba nabantu ikhulu yabona nje because there's a time la wayengihambise khona ngicela ukuthi ngingaba-mention ngamagama because bakhulu abanye babo. But nje nokhansela uyahamba sithola ukuthi mhlampe ugcina nami engithatha siye lapho but mina akungijabulisi because ngisuke mangilapha ngiyabuka ukuthi bamenza isicathalala sometimes bemtshela ukuthi hayi wena hamba usithengele ukuthi agijime hamba uyophosta kuphi bemvusa hamba uposte bani so angikho happy mina angikho nje happy. Yeah ne
le and relationship yena umuntu ophansi so akakwazi ukuzikhulumela mina ngiyazama ukuthi ngimlwele. le relationship njengoba uze la ufisa ukuthi isebenze only if evumelana naloko okusho but mawukuthi mhlawumbe uthi hayi nozikhethela ipolitiki kwenzakalani phakathi kwenu nobabili Bhuti wami akufuna uqamba amanga. Yabona njengoba ngila ngifuna ukuthi kube yinini enizongisiza. If ehlulela hayi uhlule because nami phela ngeke ngize ngihlalele le. Also futhi ngifuna ukumshaya ngebhomu ke nje ngimtshela ukuthi labantu benzani if yena ehambile. Baphi abantu Laba abazepolitiki bonke laba hleze hamba nabo laba baseyikhundleni. Ngifuna nje ukuthi ngimtshele ukuthi benza yini because yena ukuhluless ukuthi kusuke kwenzakalani. Benzani kanti mhlawumbe uma ungangihlebela nje kancane. Kunosuku nje la kwafika khona lo munye wamfonela kusebusuku wathi angaze baye kuphi but I think Cape Town babezodlula bemthatha endlini. The next thing mase ngibona ukuthi hawu phela usehambile umuntu wami but lo baba uyabuya uza la endlini uzongitshela ukuthi cala ngimvulele. So ngiyabona ukuthi kahlahle bayamthuma ukuthi ahambe ukuze bethole mina but also lapho ngiyamblame yena because uyena owangithatha wayongibonisa labantu laba so manje I'm not sure bayangifuna okwenzakalani noma bafuna ukuthi bezwisene ubuhlungu angazi. So banako ukukushela wena iloko kusho noma banako nje ukuthi mhlawumbe abakusheli bafuna nje ukulala nawe ikhona into kanjani. Ngibona ukuthi nje bafuna ukungilala because angiboni into because abanye babo ngiyabaza abamakhosikazi abo ngibona ukuthi ba serious ngami benzela nje mhlawumbe mabemthuma akenzi kahle so bafuna i-revenge angazi. Yo yazwela ke mbukeli ukuthi indaba ihamba kanjani esizozama ukuyilungisa namhlanje. Bathi uma sichashalala badla umuntu waso bafuna ukudla umuntu waso uyibeka kanjalo udadewethu sambe siyolanda ubafo simbeke la siza ukuthi uzothini ngalolu daba sithembe ukuthi akazosisela thina ngepolitiki ngoba I know when it comes to ipolitiki uMatifana akazi lutho but into ayaziyo iyona le indaba zomjolo ukuthi angenelela alungise lapho kulunga khona ungayindawo hlale khona la mfethu hamba kahle sharp kanjani hayi mfethu ngiyaphila hayi khuleke zizusekhaya noma sikeqeleni mfethu bathi zizusekhaya siyajabula mfethu ukuthi sihloniphe usinikeze isikhathi sakho sokukhuluma nawe yabo ngiyazi awungazi awuzawulazi mhlambe nabanye obabonayo bazi but khona yedwa maziyo right so njengoba umazi mfethu uthe asikubize sizokhuluma nawe because khona lapho sokuthi silungise khona abone ngathi uthi akuhambi kahle phakathi kwenu. But before ngintedele nje ngikhulume nobabili angiqale nje mfethu ngikubuza imibuzo embalwa ngothando leni nangawo uqobo yabo kuwena mfethu umama ungathi umuntu onjani mhlawumbe uma ungangichazela ngaye. Hayi umama umuntu oright umuntu oright uthando lwethu nje lu right asinazi inkinga sabantu aba right uthi ngiyathuka nje ukuthi indaba engibizele la esekhona nabantu abakemva kwami ngiyathuka ngempela. Mhlawumbe mengabe niba nezinkinga ke nina nobabili ngokujwayelekile nizilungisa kanjani niyam-add umuntu wesithathu njengoba kwenzeka manje. Uyabona ile nto ke futhi engingayizwa kahle ngoba still siba nazo inkinga wemfowethu and mina as yabo ngimina umuntu wesilisa la ngiyakwazi ukukhuluma nawe umama kahle kodwa mawukuthi ngempela izona inkinga zothanda ukuthi angilethela angifuni ukuzwa ukuthi ngempela yini le ngilethele yona. Yini ngiyakuzwa ukuthi izinkinga nike nibe nazo yini le dala ukuthi nibe nezinkinga noma enjwayele ukuyibanga isikhathi esiningi. Hayi kuba izinto ezincane wemfowethu mhlawumbe ngihambe endlini yabo uthi mhlawumbe sisalele uthi ngizohamba mhlawumbe ngo-10 ebusuku yabo ngibizwa abafowethu laba engisebenzisana nabo kahle mina ngiyi-activist yabo ngiyi-activist manje izona inkinga ezincane ngihambe uthi mhlawumbe ngingabuyi ebusuku yabo uthi ade ngisebenza nala kade ngikhona update kodwa umama noma uvesana ugubhuke nje uhamba. Cha ngimtshela okanye futhi ukabone naye yabo mhlawumbe ngifonele phambi kwabo kuthiwa ngiphuthume endaweni ethize yabo kunesimo lesifuna mhlawumbe sisheshise nje yabo siphele ngase I know ngiyajabula mfethu ukuthi ungathi sikwi-same page because into mfethu umama kulethele la yona ngoba ufuna nikhulume yona into kanjalo but angifuni ukumkhulumela ngizomnika nje ithuba akhulume nawe ngakhuluma naye dadewethu. Thani ngiyazi ukuthi uyangihlonipha nami ngiyakuhlonipha but ngibhalele ishow ngoba ngifuna ukuthi ngikhulume. Angithi sike sikhulume endlini indaba ukuthi lezi zinto zakho zepolitiki engingazi-understand. Masikhuluma uvele nje ungibhekiselena so ngicela abanye abantu ukuthi bekubonise ngoba ngibona ngazuthi nje sewugxile kakhulu kuyona lento yepolitiki and mina ngisithola isikhathi sakho.
nanokuthi-ke nje kuningi izinto ezenzakalayo wena ongazazi but wena usuke uhambile angithi awazi ukuthi kusala kwenzekeni. So ngicela nje ukuthi ngizwe kahle kahle ukuthi uyimisele ngani ngale nto yakho yepolitiki, uyafuna ukuyiyeka? Because enye into engingayi-understand ukuthi side phela lesikhathi kumele ngabe khona okusile osungenzele khona, kodwa nje busy nepolitiki and une-hope engekho yokuthi usazothola amathenda. Yimaphi lawo amathenda because awuwatholi? Imali wemama, so usuke endlini ne, usuke endlini ungiletha lana ebantwini engingabazi, uzongibikela ukuthi mina iy'nkinga zami ngazi ney'nkinga kanjani nepolitiki, kodwa ngihlezi ngikutshela ngazi iy'nkinga zami zepolitiki ukuthi siba right kuzona ukuthi le nto le etha sendlini why uyiletha la angazi yazi. Kodwa ngiyazama ukukhuluma kahle nawe endlini, uvele ungibhekisele. Mama, ngicela uchazele ubhuti ukuthi okay mina since nginga-understand izinto zepolitiki, ngicela uchazele ubhuti ukuthi ngimchazele ukuthini uba kanti ongilethile la ngithi umfakelane nalo muntu ey'nkingeni zethu. Why umfaka yena manje? Ungilithelile usizo la. Usizo lwakho. Ufuna indoda yakhe ibe present empilweni yakhe. Lalela. Hayi indoda yakhe ibe Lalela webafu, lalela. Mina yabo mina ngiyi-activist mfowethu, yabo ipolitiki ngayiqala from high school. Ngaza ngeza naye e-university ngize ngihlangane nawe. Wena ngihlezi mina ngihamba nabantu abagudi kabi, ngihlezi ngikuphathe endaweni sambe namakhansela omkhizi. Uhlezi ukhona nawe. Wena wahlala namakhansela la omkhizi ngikuhlalisa noSabatha ukhona? Uhamba nabo uyangithatha ngithi ungisa kubona. Ngiyakuthatha mama, uzoqala kwi-Francis. Angithi basaba ngishayelisa imoto zabo mama. Uyazi ukuthi basala benzeni kimi? Imali. Uyazi mhla ka-12 but mhla ka-12 lo bamfonela kwathiwa kwaku something to 12 kwathiwa woza ngazi uye endaweni ukuthi kuyiwe Cape Town. Ngiyakhumbula. Okay, yes, kuhle ngoba uyakhumbula. But lo guy lo owayekufonelile wabuya weza la endlini. Yes. Amasimba lawo washowe mama, udaki utshela ukuthi ugayi walala nango ukuthi ngangihambile ngaye Cape Town. Uyazi ukuthi ngangenzani mina eCape Town? Ngithatha phuthi ngilalile. Kwenzani mama? Ukuthi bayabuya beze kumina. Benzeni kwena? Uyazi abangiwhatsapp iPhone yami bona labantu ohamba nabo. Mama bese ngeke sikwazi ukuyilungisa lento endini before ngilethe la. Awukhulumi. Bese ngeke sikwazi ukuyilungisa lento endini before silethe la. Ipolitiki nje wena. Nginake ipolitiki ngi-activist mfowethu ngisamncane and bonke intsha nami uyayibona la isikhathi samanje igcwele ama-drugs. Ubani ozoguqula isizwe if thina sesibangaka singafocus kwipolitiki ngoba uyabona lapha phezulu kwenzani. Angazi u-activist or actiwat. Lonto yakho yenza ukuthi ungamnaki mama. Mama nginginaki wena? Awusanginaki. Anginginaki wena mama? Awusanginaki. Mama uzoqamba manje yabona lo dodo wenza ukuthi ungilethe la. Ngoba lo dodo wenza ukuthi ungilethe la. Ngikhiza kakhulu ukuthi labantu abathembile babuye bezokhuluma nami bayangifuna bafuna ukwenzani? Bafuna ukwenzani? Mama cabangani ukuthi bangenzani? Yes. Ngicela phansi mfethu. Yahlala ukhamise uhlale nabo labangani bakho. Ngongekela mfethu. Wena usuke ukhona lo mama lemendunjana nje obekhuluma le usuke ukhona baba. Usuke ukhona. Abantu ababelethwa wena mfethu. Ngicela ungekela. Abantu abalethwa wena kimi. Hlala phansi. Yabo mfethu into ezokwenzeka la labantu lapha futhi bazoze bamudla umuntu wakho because manje uyamshiya endlini yabo. Uyabathemba labantu laba kanti bamenza isilima. Bangenza isilima ngani? Bakuvusa ebusuku besihamba oposta bona bahlala emzini yabo badla ngama-49. Siyafanana nisabantu. Angithi abuthi ngisuke ngihamba namakhansela abantu abaphezulu mina ngiyazama ukushintsha isimo sami. Angithi abokade ngayiqala lento le. Manje izinto ezinhle ziyalima. Asikakoshintshe naso simoto soshintsha. Yakhe lo uma befikile uthatha ihlala bahlalise phansi because uyasaba ubaletha endlini indlu ayikho right but bahlezi bemuse kumele ngabe unemali. We mama uyazi ukuthi izinto ezinhle ziyalima. Kumele ngabe unemali. Ulindani? Mina ngizomshiya lona ngeke ngikwazi. Ungishiyelani? Ngeke nje ngize ngikwazi. Wena mama sengiyabona. Ngeke nje ngize ngikwazi. Wena ngalamatoho akho watholile ubona ukuthi manje ngigibele ekhanda uzokhuluma nalaba bafethu. Ngalamatoho akho kukhona la soyithola khona imali. Endlini futhi asinamata asinalutho indlu imaqopho but uyi-activist yena ngithi. Hayi. Mama angithi wabothi ngiyazama ngayo yonke into engiyenzayo. Wena ngikusanganisa ukuthi uze la kulabantu. Uzamani umndeni wakho. Ngikusanganisa ukuthi uze la kulabantu.
nabo ukuthi awuyilutho bazongibonisa bebonise ba Wena, ngeke nize nikonge ngeke nize nikwenze lokho Cha. bothi mina mina bafana ngiyasola bami bayamudla lo ayikho into enje ayikho into enje ayikho into enje Khunjani yami. Sure. Ayikho into enje Bayindawo bayamudla yakho lo hlala phansi mfethu. ukuthi nakhona abamdlalo Baphi? nawusuthi uyadliwa baphi suthi uyadliwa oyaye ngibamba uyadliwa wona baba uyadliwa Yaba wona ngami manje le. umfana uzophathela ezinye izinto umfana uyadliwa wona lapho Besho sazi mina hayi ngani. mama singadakelwana please sazi singadakelwana Cause ayekho umuntu ongakuvusa ngo-12 ebusuku ugijime nawe ayikho songwenzelani usugijimelani usugijimelani usugijimela ini hayibo mina ngizokushiya-ke ngikutshela angisineki yaba sengize ngakuletha la mama sengikhathele imini odliwayo mina ngidunisela abanye abafana mina Uthi uyadliwa uthe mhlawumbe uzasole cause i-12 o'clock uyahamba hayibo each and every time bekubiza ukazwa kahle kahle uyisicathalela lapho sabo unalutho mfethu Akanalutho. we are trying boyfriend yabo Yo. uyazama Hayi, but each and ngeke. every time efonelwa abantu Hayi. uyahamba uthi intombi yakhe ayicabangeni lamasimba washo ukuthi mina ngiyadliwa mina It's fine, akasho Malta ukuthi Masimbi, mfethu it's akasho okay. ukuthi uyadliwa uthe mhlawumbe yabo wena bekufanele umchazele uthi mama ayikho lo nto mina ngifuna ngisuke ngivuka ngoba uthuze-ke ukuthi ile politiki or me today isimple le nto mfethu khetha intombi cause yakho. ukungithanda ngiyamazi ukuthi uyangithanda but ile politiki problem la kuthini ngeke ngikhathele uyayibona ingane mfethu ngikhathele ezokuluza ngenxa politiki and ngizawuhamba shami uyayibona mfethu uthi ingane right kanjani ngizohamba he try me this time Cha, ngikhathele we ngiyezwa mama into oyishoyo ngiyizwa impela cause ngifuna ushintshe kule nto uyazi nawe futhi singakuthanda kithi le nto isho ukuthi kodwa ngiyadliwa mina ngaphansi nanabantu laba engihamba nami bayabuya wena bezolala nawe yabo as from today kumele wazi ukuthi bayayenza leyo nto uhambe uphume kubona kahle kahle phuma nje kubona because abekho right kahle kahle bakwenza inyuwe yes bakwenza islim bafuna ukudlela umuntu ubonga nje wena mfethu uthi unentombi engawavulanga amathanga ngisho sebefika kuyona yabo yabo hlezi ngimtshela hlezi hayibo no kulungile mama ngizozama ukuhoxisa le cha ungazami ngicela nje uhoxise kule nto le because mina udoti nje le nto angifuni angeke phela mama vele ngiyeke likusasa lami ngizonciphisa indlela engizama it's fine go whatever uzokwenza kodwa nje once wangenza into right mina ngiyahamba so uyabona ukuthi kuwena it's either uluza umuntu wakho noma uqhubeka nepolitiki uthini kuthina mfowethu hayi ngizokwehlisa abafowabo kancane akafunge bhuti uthi uzoyeka because angithembi lo uyayithanda lento isemzimbeni wakhe angithembi funga thembisa isithandwa sakho mfethu ukuthi uyayiyeka le nto ngithembi nje lo mina mama ngicela ukuthi sokukhulumela endlini esingaloko sikhulumela lapha kwabantu cha tshela bhuti laba ngifuna ukuzwa ukuthi njengoba uma batshela ukuthi uzoyiyeka lo nto ngifuna ukuthi nabo bazi ukuze mase ngiphinde ngibafonele ngibatshela ukuthi uyenza bazi ukuthi awukwenzanga lokho okuthembisile ngifuna ungibizela isikora futhi cha hayi mama ngiyakuthembisa wena nje olwisa isikora bese kusukela cha wena bowusho lo wena imazi mama ukuthi wena uthi mina ngidliwa ngaphansi okwesibili abantu engihamba nabo okhansela mkhizi laba engihlezi ngihamba nabo ngikuhlalisa nabo mama ibona laba abantu bayabuya beze kuwena laba bangasile bona laba omkhizi uye kanye lo wayengifonela cabanga azangitshela ukuthi wena uzobuya nini cabanga uyayizwa loo nto wena futhi wangithatha wangihlalisa ematafuleni aphezulu nabo wayi no mama kulungile wena udiza ngomuntu wakho uyamthatha uyombukisa abantu mina nangu mbukeni hayi no mama kulungile ngizohoxisa ngeke ngivele ngiyeke phela into yami engayithanda ngisuka kude naye ayasazi izibono ezakho so mfethu into esele la ukuthi mawukuthi uqhubeka nalento yakho imama liyahamba but mawukuthi uyanciphisa ulinikeza isikhathi nalo lijabule nizoba right nje kahle kahle konke kuleli ezandleni zakho usukubakaza phendula hayibo ungahambi mama ungahambi ngizohamba nje ngizoyeka lento le njenzayo kuningi
asithembe ukuthi uqinisile mfethu kusuka ngaphakathi enhlizweni. Asazi wena ubafa ungenze njani mfethu? Buka lento ehlele eduze kwami bafana. Ukhethile mfethu ngena la. Ungavumi mfethu. Mina mfethu ngiyakwazi ukubona isibutubutu yabo. Ngiyakwazi mfethu ukubona intombi because i-type yami angisho kodwa phela usisi ngisho ukuthi i-type yami kanje. Yabo hayi ngeke ngisho ukuthi i-type yami intombi yakhe yabo. Angeke ngisho lo. Wakwethu wena ngena la. Umuntu uyalingwa la. Yini manje? Angeke usho ukuthi i-type kanjani? Hayi asiyekeni mfethu kulungile. Asiyekeni. Longile bafethu siyabonga kakhulu ukubukela kwakho le episode namhlanje ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare channel yakho Umjolo Show. Search find and follow on Facebook Umjolo. Uzobona nje ngo 1 million followers udlala amatifane. Kusameke nimbeke noma 100k lapha ku Facebook. Asambeni ke sibone ukuthi episode elandelayo izobe isiphatheleni. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.